Sasiphinde sabuya futhi nesiqephu esilandelayo. Bengizocela uma ukuthi umusha ngicela usifollowishe uphinde usilayikele futhi. Le ntombazane nathi ifike emzini walomthathu wazi into engaqondakala nje kwakukhona izithunzi kodwa kungathi khona abantu kodwa bengekho abantu. Kwathi kusuka lapho phezulu umsindo ongakazi uzwe. Yezwa umsindo wesilwane esisabisa kakhulu. Lo msindo awuthisa kakhulu. Lesilwane kwakuyisilwane samama amtshenge wayesiqamba igama sasinegama laso. Wayesibiza ukuthi iqanesha. Lesilwane sasinomnguzo obukhulu. Lesilwane mewasibona udungakala umqondo kodwa le ntombazane yathi sibona kwabe ngathi siseduzane naye. Kodwa sasibuqamama nale ntombazane. Into eyayenza intombazane ayipholisa ngamaseko yavusana yadla phansi. Yabaleka intombazane ingasayiboni ngisho indlela kodwa ayizange ibheke ngisho emuva indlela yabaleka kangaka. Yathi fika nje ekhaya nesalukazi vele sasesikhathazekile ukuthi zikephi kanti lezi ingane. Ngoba phela nayo le ntombazane ibiphume ithi yobheka abazukulu bagogo. Isalukazi sathuka kakhulu sesibona le ntombazane singasabuyi kodwa yathi ibuye intombazane. Ayivange ngixoxele ngisho ugogo ukuthi kwenzakaleni. Ngoba phela yayingafuni ukuthi ugogo akhathazeke kakhulu. Yafika nje yasho ukuthi ingane ayitholakala kuzomela bahambe baye enkosini bayobika lelo daba. Lezi ngane zazivaleleke endlini eminyama yalomthakathi. Okwakuthusa kakhulu ukuthi lezi ngane zangena endlini yenja kodwa ngaphakathi wawungafunga ukuthi indlu yomuntu le. Lezi ilwane umajabule wawubona ukuthi kukhanya ikhandlela okwachaza kona ukuthi lezi nja zasezijabule zijabulela zona lezi ngane lezi. Kwathi kusa nje ugogo nentombazanyane yakhe baqonda enkosini beyobika phela lelo daba lokulahleka kwezingane. Bafika balidinga indaba lelo daba kodwa inkosi yayingakhombisi ukuthuka ngalondlela ngoba yona ayizihlushule emoya. Futhi yona yayingakholelwa ekuthenini khona imimoya emibi. Bazama abantu ukukhuluma nenkosi kodwa ayizange ikholwe. Kwabe ngathi nje abantu bathela amanzi emhlane wedada. Inkosi yathi abalinde noma insuku emibili babone ukuthi lezi ngane azibuyini. Mekuthi azibuyi ilapho khona sezophuma insizwa seziyobheka lezi ngane ezilahlekile. Le nkosi ayingakhombisa ukubakhathalela abantu balapha kuleyandana. Kodwa lathi liyoshona nje ilanga. Inkosi ihleli nabaqaphi bayo. Bazwa namakhosikazi ayo azwa nje umsindo ongajwayelekile. Wabathusa kakhulu futhi. Kodwa uma ufuna ukwazi ukuthi umsindo wani lo, bezocela ukuthi ulike, ucommente, ushare, uphinde usifollowe futhi uma ungasifollow. Khona uzobona isiqephu esilandelayo.